babukeli emakhaya nasezweni lonke liphelele. Njengamanje nikhuluma neBeniko MTV. Uhlelo olukhulu kakhulu, i-channel enkulu kakhulu ku-YouTube na ku-Facebook. Nilandeleke le channel, ningene na ku-website yayo. Namhlanje ke sibe nethuba elihle noma inqayizivela yenhlanhla yokuthi sitholane nomama wethu la osebenze umsebenzi omkhulu emphakathini wonkana. Uke wasebenza emphakathini kungonakele lutho ongekho ikhuphula. Wasebenza emphakathini sekuvele ikhuphula njengoba kade zivelile eKZN eDurban. Namhlanje ke sifuna ukuzwa ke yonke ke imininingwane nazo zonke izinto ukuthi kwenza kanjani yena ukuthi ke afikile lebanga. Mama, namhlanje ngicabanga ukuthi ababukeli beBeniko Multimedia banenhlanhla namhlanje ukuthi ke bazizwele kuwena ukuthi kwenzakalani, wenza kanjani, ugqozi umthathaphi nokuthi ke nje kubabingelele bese uyazichaza ukuthi ke ngiyabona ufake uniform ichaze nje konke ukuthi wena umama bani, iphi nendawo ohlala, uma ukhonza ngiyabona ukuthi uyakhonza phela ufake nezabantu zakhona. Awubabingelele ababukeli beBeniko Multimedia. Ngiyabingelela ababukeli beBeniko Multimedia. Lo khulumayo uMamzandile Mtshali. Ngihlala eMlazi R768. Ngikwenza ebandleni leKhobezinyeni ibranch Isibusiso seKhofa. Ngibased eNdlunkulu eSibusiso branch ekhona ba-R eMlazi. Emangabe ukhuluma ngokuthi kuyabonakala ngisiza abantu kahle hle ngicabanga ukuthi i-calling yami ukuthi ngisebenzisane nabantu noma ngibheka abantu kakhulu abanhlwebu. Lo msebenzi ngiqale nje ngisahlala eLovu years ago. Ngiqala nje ngama-families othola ukuthi abantwana bebekade beshonelwe abazali ngabathatha ngikwazi ukuthi ngibakhulise ngibafundise. Bagcina sebephumelela, abanye babo bama-graduate, abanye babo osomabhizinisi, abanye babasenza komasipala sebekhulile nje ba-right. Ngaqhubeka-ke uma ngabe sengithola ukuthi ngiza ngala eMlazi ngokuthi ngithole ukuthi ngizoshadela ngala eMlazi ebandleni leYehova. Ngishada nobaba uBishophi oseyusenior u-SR Mtshali. Ngibese ngiba nalokho futhi ukuthi ngiba naleyo calling yokuthi ngiphinde ngisebenzisane nabazalwane. Ama ngabe usebenzisana nabazalwane usebenzisana nomphakathi. Therefore uma ukuthi umholi kumele wazi izimvu zakho ngazinye ngazinye. Uma ethi lapha na u-awoli ekhuluma noBanaba izenzo 15:36 uthi uPawulu Banaba anoke nibuye nivakashele noma anoke nibuye sihambele labo abasabashumayeza ivangeli bona abasemakhaya abo sibabone ukuthi bahleli kanjani. Imina-ke lokho kubiza ukuthi uma ukuthi ngumholi kumele ngazi ukuthi umzalwane wami uqhamuka kuphi, uhlala kuphi, uphila mpiloni. Ngoba kwesinye isikhathi thina singabaholi sibabona abazalwane bezisontweni bebahle, egcobile, emuhle, eayinile. Kanti uma ngabe usulandelela usukwazi ukuthi ufinyelele ekhaya uyathola ukuthi muhle njena mhlambe kwayona le body lotion ayigcobile uyithathe kwamakhelwane. Kodwa lokho awukutholi uma kuwukuthi uzombona esontweni emuhle, ukuthola ngoba uye ekhaya ibese ufika uya-assessa nesimo sasekhaya. Uma ungena nje uyalibona ikhaya elifudumele nekhaya elisokole. Isikhathi esiningi nginomama babafelokazi sebashiya abayeni, nginey'ngane ezizintandane. Siyazi ukuthi kwi-generation yethu i-generation ekhuliswa wogogo enye esivele sisele yodwa, ogogo bengasekho nabazali bengasekho. Labo bantwana badinga thina singabazali bakamoya ukuthi sikwazi ukuthi sibabhekelele noma sihleze njalo sibabheke ukuthi
banjani baphila kanjani especially ngokudla. So kubiza ukuthi lokho kodwa kubiza ukuthi ube nothando, angeke ukwazi ungenalo uthando futhi ngeke ukwazi ukwenza lo msebenzi wokuthi eminakelela abantu mangabe kuumuntu onenhliziyo engaphandle. Inhliziyo engaphandle inhliziyo ende yokuthi emangabe kukhona izinto wazi ukuthi kungezakho. Therefore kuthe ngo-2020 uma ukuthi uqala i-lockdown kwaba ukuthi abantu abaningi baphelelwa imisebenzi. Then ngo-April, it was April 28, sinobaba sike sabona ukuthi kumele ukuthi mhlambe sibheke labazalwane sibaziye ebandleni ukuthi kunjani izimo zabo. Sathatha ibudget yethu kwawukuthi sithatha imali ethile yekhaya lethu ukuthi siyothengela labo bazalwane basebandleni. Siqale ekhaya ebandleni ebranchini yethu sathengela labo bazalwane esibabona sibaziyo vele ukuthi abaneyinkinga. Uma kukuthi sibheka ukuthi silokho mhlawumbe sithola ama-calls ukuthi nakhona nabanye abazalwane sithe mase kulo mzalwane nami lo mzalwane mhlawumbe watshela abanye bathi mhlawumbe sekuno 3 days nami ngingadlanga. Sase singenelela kanjalo ukuthi sivedane siqala ukuthi ngeke kodwa sikwazi ukuthi sibenzele bonke abantu emhlabeni, kodwa labo abanezidingo ezinkulu ngempela othola ukuthi ngempela umuntu uyakwazi ukuthi elale engadlanga noma elale 3 days. Yilapho othola ukuthi besizama ukuthi sivedane siye khona. Lokho ke ngikwenze ngokusizwa inkampani engisebenza kuyona i-UKZN, University of KwaZulu-Natal, ama-colleagues ami engathi mangabe ngiwatshela ukuthi ngiqala iprogram ekanjena bengingarejistile enkampani, bengana NPO, bengena organization. Ngathi ngiqala iproject ekanjena ngicela ukuthi benginikeze ama-donations kunemizi engifuna ukuyihambela. Bavele bakuthathela phezulu ama-colleagues ami, then banginikeza ama-funds. I do remember nje ukuthi one of our academics, Dr. Ramklas, wangisponsorisha ngo-25,000. Then omunye futhi uDr. Motsala wamnikeza 10,000. Into eyenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngize ngifike lana ukuthembeka, because bathe uma benginikeza banginikeza lezi imali ngahamba ngothenga ukudla in bulk kuba-checkers nakuma-wholesale. Then ngase ngicompile ama-slips, ngase ngiyaba-emailela as an evidence ukuthi le mali ngiyithathe ngenza ukuthi. After that angigcinanga lapho, ngibese ngithi mangabe sesikuthi senomndeni wami, baqale nomndeni wami nje ukuthi senze ama-food parcels, siprepare lokho kudla kade siyokuthenga. Uma sesiprepayile kokube ukuthi-ke sesiyakuthatha simnikeza abantu. Nkathi asidistributha kubantu bekuwukuthi senza one, bekune-COVID vele, funeke senze sure ukuthi sigcina ama-regulations e-COVID. Then sidlule lapho ibese sibese sicela ubaba Dlamini okuwumholi wethu wasesikhofeni, samcela ukuthi akasithatha ama-video. Then ukuthi nawe uyanikela ubese ngabe ukhokheli ngoba ubekade nikela ngendlela kade sisebenza ngayo. Wayinikela ukuthi asithathe ama-video, alawo ma-video bezowafaka ku-YouTube ephinde futhi ewafake kuma-social media ukuze nathi sikwazi ukuqhubeka sithola ama-donations. Uthe after one of our academics then wasethi engi-advise ukuthi angivule i-NPO. Leyo nto izomsiza, i-NPO i-non-profit organization, izomsiza ekuthenini uma kuwukuthi bangisponsorisha ngemali bazokwazi ukuthi bona uma sengiproduce i-certificate noma i-registration yenkampani bese bayakwazi ukuthi beyoclaima back kwasazi ezibesiza ama-organization. Therefore bese sikwazi ukuthi sifome leyo NPO noma mina ngingekho, ubaba wasekhaya kanye nabaholi bami, oyedwa wabo uyena uDlamini okhona nabanye abawu2 bawu4. Sayivula-ke leyo nkampani kwawukuthi ayikasebenzi-ke, sasebenza nje ngilokhu ngisebenza ngabasemsebenzini. Ngithe uma ngabe ngidlula ngase ngithola ukuthi ngidlulile ku-Gift of the Givers uDr. Sulman, ngenxa yokuthi vele siyasebenzisana naye i-UKZN e-medical school. Siza kakhulu kubantwana labo basuke bengakusakhoni ukuthi bekhokheleke kahle, ibe siyasponsorishela bona ngemali ukuthi bakhokhele ama-fees. Therefore ngakwazi ukuthi approach yena naye waseyakwazi ukungihlangabeza. Uke wangihlangabeza kakhulu ngama-food parcels food hampers abe-100 asemlazi kuwukuthi besponsorisha u-African Bank.
waphinde waya kaMashu ngahambisa u100 nakhona bekusponsorishe uAfrican Branch ibranch yakhona bebeya kaMashu uAfrican Branch kwalana bekwasemlazi uthe manje nake nje bakade sekukhona ama-floods disaster like KZN then ngaphinda ngam-approach uDr Solomani then wasethi hayi uzothinta i-team ukuthi bese iyangifonela ngalawo mazwi uthola ukuthi uthe iyangifonela yasemlazi i-team ebisebenzele emlazi area manager wakhona uBilal Diwali then ngase ngikhuluma naye wasethi okay uzongilethela ama-food hampers awu 600 ewaletha la emlazi lawo ma-food hampers abezobe ehlanganisa ama-ward awu 12 asemlazi iwadi ngayinye ikhansela belizoletha abantu abawu-40 kwiwadi ngayinye kulabo bantu bebekade benesidingo esikhulu therefore kusho ukuthi lawo ma-food hampers akwazi ukukhava umlazi wonke kulabo bantu benesidingo esikhulu kumawadi awu-12 asemlazi akugcinanga-ke lapho ngibe sengithinta u-area manager waseNtuzuma obhekela iNtuzuma noMzinyathi okube ukhulekani then ngathinta yena naye ube sethi ufuna ama-list abantu engibaziyo abasemaholi ngalena elindelane ngibe sengicela uMamntuli umolikazi wethu wasesikoveli ongaphansi kweGalile nobabuNtuli bawukuthi bayangisiza-ke ngalawo ma-list bangilethela abantu besebhekisisa i-list yakhona yayiwu-70 then kwawukuthi ukhulekani uyahambe uyodistributor ama-food hampers akhona kanye ney'ponji ngoba labo bantu behlele ehholo bengenalutho abantu bebekade izindlu zabo zihambile at all then wakwazi ukuthi elethe lo list ngase ngikwazi ukuthi ngithumele u-area manager wafika wabanikeza iziponji amanzi ngoba during i-flood kube khona i-damage enkulu eyenzekile kuphela ugesi kuma-areas ahlukene kwaphela amanzi kuma-areas ahlukene u-gift of the givers uphinde wakwazi ukuthi abasiza abantu basebhekisisa bekade bebe-allocate noma bebekwe ebhekisisa esikoleni wabanikeza leyo food hampers ukuthi bekwazi ukuthi belale nabo blanket basukile-ke lapho futhi ngaphinde ngacela ukuthi ngicela ukuthi ahambe kwaBest abakhona ilist esengiyitholile uphinde wahamba futhi wabadilivela u-gift of the givers abantu bakaBest abebewu-15 la bekade ngibatholile bekade belinyalelwe kakhulu uphinde wasuka-ke futhi lapho wahamba wayelindelani waphinde futhi nakhona wabanikeza ilist yakhona engangiyitholile ngithole ilist ebantu bawu-35 bakwazile ukuthi bethole abekade bese esikoleni bathola oblanketi bathola iponji bathola ukudla bathola amanzi kahle hle uthi kuTimothewu asiziveze sizisebenzi ezithembekile phambi kwakhe akasho phambi kwabantu so ke lokhu kuwumsebenzi engiubonayo ukuthi uNkulunkulu uyawudinga ngezwakala ke Bishop cha usuchazile kakhulu kabanzi nembuzo bengizoyibuza eminye isiphendulekile ngendlela bekade lokuchaza ngayo i-aim yami ukuthi wonke amakhansela lemlazi kube khona kuhlomulayo kule ma-hampers ka-gift of the givers kade walethile sengilibele ukusho ukuthi lama-food hampers kade letho gift of the givers abekade sponsorishwe yi-America. Okay. So bekunama-journalist ase-America obekuwona ebekade ekhona lana then kukhona i-journalist yase-China ebekade nayo ikhona lana so konke bekade kwenzeka bekuwukuthi bathatha yonke i-video because bafuna ukuthi behambise e-overseas la basuka khona noma la esponsorishe khona via u-gift of the givers. Therefore nakhona bake banginikeza bangenza ama-interviews and they were very much interested ekuthenini bangibona ngumama osemncane kodwa emsebenzini ngoba even uDr Solomani ukwazi wabatshela ngami ukuthi ungazela e-UKZN then ngisebenza no-Prof Lover then kwawukuthi naye unikeza ngoba vele kucolleague wakhe kahle hle so nje I was very impressed ukuthi bakhona abantu ababonayo abanye bawoluhlangu ukuthi kubalekile ukuthi sinakekelane ngaphezulu kwakho konke into engijabulisayo ukuthi akuphakami igama lami akuphakami futhi lomyeni wami kodwa kuphakama igama lebandla lethu lesikhova jikelele khove zibunini
Ilokho kungijabulisa kakhulu ukuthi namanye ababandla namanye amahlelo azobona ukuthi siyibandla lesi noma amazayoni noma ibandla leyikhova liyakwazi ukuthi lithathe initiative ukuthi abanye abantu besizakale ngoba isikhathi esiningi abantu basiza abantu ngoba kukhona bazobenefita. Abantu aba-understandayo ama-organization kanjena baya-understand ukuthi awukho cash otholayo ezintweni ekanje uthola izinto. Sikhuluma nawe nje babudlamini kunamanzi awu-80 engiwayise kubaba uThusi uShepherdson ose-KZN umholi wethu webandla laseSikhoveni okungaphansi kwegalelo lekhova ngoba ethuhlelela inkonzo yomhla ka-29. Then ngase ngizama ukuthi ngicele kubantu engisebenzisana nabo ngase ngiyawahambisa amanzi ebekade u-8 or 5 feet abawu-80 abazokwazi ukuthi besize because ingesinayo njengamanje i-challenge esinayo esibhekene nayo amanzi ayaphela because of i-flood disaster, ugesi uyaphela because of so makuzohlangana abantu kumele ukuthi sibe namanzi anele sibe no-show ukuthi abantu basendaweni okwebhaya kube khona amanzi ukuze si-avoide nokuthi spread-ke i-COVID to another person. Yebo, sizwa kahle cha uyabasiza abantu abaningi abaswele. Ngikhumbula ukuthi ke sike sahamba nawe sabheka kwenye indawo kuthiwe kamancinza le kamasha lapho sike sathola khona umndeni wakaManyoni sabheka nomuzi ohlala kuwona sathola ukuthi lo muzi ungena amanzi ngale ayophuma ngale yadlule kubona belela amanzi. Abanalutho ubaba wakhona uhlala nomakoti wakhe bahlala nengane futhi esencane efundayo. Ngiyakhumbula ke size sihamba siyobanikeza ke izinto zokugqoka banikeza ukudla ngisho nanokuphekiwe amadombolo nenyama yenkukhu bathokoza bajabula kakhulu. Umsebenzi usuwenzile impela uyancomeka. Into engifuna ukuyibheka noma ngifuna ukuyibuza usizo uluthola impela ezizweni kuma colleagues la usebenza nawo sabaze bakwandlalela i-platform ukuthi uze uye overseas lebuye wabala overseas nako China nako United States. Lana ekhaya ngoba ngicabanga ukuthi sinawo somabhizinisi la ekhaya mhlawumbe nasemsakazweni ngiyizwe makukhulunywa emsakazweni kukhulunywa ngabantu abaswele babenza uhlelo emsakazweni kufika abantu amasomabhizinisi bazothela imali emsakazweni kuwezelo lobo bantu. Ngabe ikhona indlela enjalo mhlawumbe usukwayehamba noma uyafisa ukuthi ngelinye ilanga mabebuka le video le bese nabo bekhona bakwenzayo noma bakuthinte mhlawumbe egcineni kwale video bese sikhipha inamba ukuthi bakuthinte mangabe kunendlela ukuthi ke bangafuna ukuthi bakusize kulelo hambo olwenzayo lokusiza umphakathi ngoba ngicabanga ukuthi lo umndeni wawusiza kwamancinza wakwamanyoni ongeva uhambe nezikhukhula kwakumndeni nje nawo utholile ukuthi uyahlupheka awuswele ulala ungadlile kuba nengane efundayo esencane. Bengithi nje angibuza ukuthi ke mhlambe osomabhizinisi isikakhulukazi abakhele itheku lonke nalabo ke abaphethe ezamabhola ngoba phela ebholeni siya contribute kakhulu ukubuka ibhola ngoba masinendishi sizoke sikhokhela kona ukuthi indishi sivezele ibhola sibukelele ibhola esilithandayo esilisupportayo yize ukuthi sisekukholweni kodwa siyalithanda phela nebhola. Ikhona i-contribution esiyenzayo towards ama-team lawa ebhola ukuthi ngabe nabo mhlambe bangakwazi ungathokoza mhlawumbe ngase babuke le video bese beyaqhamuka nabo bazosho ukuthi nayi sizwile ukuthi unosizo oluthize emphakathini nathi siyaphonza lokho esikunikezwa abantu lapho abasuke behluphekile ngoba abanye abantu balithanda ibhola noma bengasebenzi atsheleke imali ahamba ebholeni. Ngabe mhlambe uyakufisa lo kusasa makwenzeka bebuka le video ukuthi ke babe nalo usizo nabo singasizwa abantu basendiya siyosizwa abantu ba-overseas bekhona abantu abansundu abawosomabhizinisi abakhona la eMzansi South Africa. Yebo babudlamini ngingathokoza kakhulu bengakaze ngithole sizo oluvela kubantu bakithi abamnyama
noma abasomabhizinisi. Ngingathokoza kakhulu, ngiyafisa ngoba baningi abantu abaqalekile, abaningi babo ilaba abasale kwi-COVID pandemic bengenamsebenzi. Manje na-ke like KZN kuphinde kwaba ne-flood disaster eshiye imindeni eminingi ingenabazali, eshiya abantwana bodwa. Emangabe kungabantwana ukuthola ukuthi kuhambe mhlawumbe umuntu obekade efaka breadwinner ekhaya kwahamba nezikhukhula, abanye abatholakalanga. So abanye bawelwe imizi, ngisho phakathi ke kuma members ethu ebandleni bakhona abahanjelwe imizi yahamba nje uqobulayo. Kodwa ke ngenxa yokuthi ke akwekho amandla esinawo ukuthi sibasizeke lapho, ngingafisa ukuthi obuka le video akwazi ukuthi asondele asisize, ngoba yonke into like u-gift of the givers, ama-area manager, into abayenzayo before benginikeze bayeza bezo-assessa lapho engidinga khona ukuthi kusizakala abantu. Manje nje ilokhuzana i-challenge iningi kakhulu, kodwa kuwukuthi ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu akangisize. Namanje ngifisa ukuthi labo bangabona le video bethinteke enhlizweni zabo, bebone umsebenzi engiwenzayo, bebone ukubaluleka ukuthi omunye umuntu emangabe kuwukuthi kukhona amandla ukuthi engasiza akangenelele esize, angeke bezisole. Cha, umkhulu umsebenzi owenzile kufanele ngiphinde futhi ngisho kanjalo. Ngibonile lapha eMlazi masibheka izithombe ezithathiwe, bekufike imoto eyilink, imoto ende kakhulu, igcwele ukudla konke okuningi okuphelele futhi okungadliwa umndeni, futhi lo mndeni ongeke ukuze ukudle usuku oluyi-1 ozokudla nje inyanga yonke lo mndeni lo. Umsebenzi owenzayo ngathi mkhulu kakhulu, ukupha abazalwane ukudla, wapha ama-award. Lapha ama-award ke wasucela amakhansela ukuthi ke awabiza ama-award awo, bese ke kuphiwa abantu bakhona ama-award lawo. La emakhanseleni mhlambe uma kwenzeka ukuthi amakhansela akhona ukudla kuthatha mhlambe awunikeze eminye imindeni engekho lapho, mhlambe kuyalandeleka yini ukuthi lo kudla kuyafika emindenini leyo mhlambe suke isystem esiyenzile ukuthi sithe ikhansela nekhansela lifike nama-work bodies, abantu uqobo lwabo abawu-40. Ingakho kwakukhona iy'nkumbi zabantu, because ubefika yena nelist yakhe ukuthi sekukhona nabanye abantu besothola bebefikela befonela abanye abantu, kodwa ikhansela belinelist yabantu abakhona benganinikeza umuntu bengekho. Lana emakhanseleni kade nginawo laphayana akuthokozele kakhulu, and akubanga khona nxushunxushu, baba happy kakhulu because nabo bebeqala ukuthola umzalwane okwazi ukuthi abhekelele wonke umuntu ngaphezulu kwebandla. And even i-queue yebandla noma yabazalwane le bingena ababanga namsindo, because babe understand ukuthi bayithole le project through umzalwane oyimina ocabangela abazalwane, kwawukuthi abazalwane bahlale emphakathini. Niyayizwela ke emakhaya ke, niyayizwela ke nani bosomabhizinisi base-KZN, ikakhulukazi eDurban namaphethelo. Siyacela kubosomabhizinisi ukuthi ke uma ninesifiso sokuphosa, nangu umama umtshali ukaMagwaza usebekile usiza silenzile umphakathini, ukulanda i-truck lonke alipho umphakathi ohluphekile odlwembu. Abanye nje bese ke bachaza, niyazi ukuthi kube nezikhukhula la ethekwini, kunabantu namanje abangakatholakali, izingane ezihlele zodwa, nabanye abatholakele kodwa abangasekho emhlabeni belimele. Imindeni iyahlupheka, idlile, ayinazinto zokugqoka, ayinalutho. Nohulumeni naye uyenza imizamo, kodwa ke besinxenxa nje osomabhizinisi basethekwini namaphethelo nabo baphonsa isandla. Ngiyacabanga ukuthi ke bazoyithola inamba la escreenini, uzozisho futhi umama wathi inamba mhlambe engingamthinta kuzona uma ngabe ngifisa ukuphonsa okuthize kule mindeni elinyalelwe imindeni yayo, omama nobaba nogogo nabantwana nomkhulu. Uma ke nifuna ke futhi ke nokuthintana nathi ke kaBenikho, ikhona inamba sizoyiveza la screenini, ngizophinde ngisho futhi ukuthi u067
983 0910 067 983 0910. Ilo namba engangithinta kuyona bese ngikwazi nami ukuxhumana noma ngomtshali bese nikwazi ukumsiza lapho ezokwazi naye asize abantu ngoba kungenzeka ukuthi-ke singosomabhizinisi asikwazi ukufinyelela kubantu kodwa yena ngendlela akwazi ukufinyelela kubantu ne-project ethize ayenzayo ukufinyelela kubantu ukuze kusizakala abantu. Ningathintana naye ngicela ukuthi-ke namanje abese esho-ke iy'namba zakhe-ke naye enizokwazi ukuthi nimthinte kuzona ngoba ukhona khona la eMlazi futhi ngokusebenza useduzane khona la eKhongela King.KZN. Iy'namba-ke mama ukuba nikeze iy'namba nje somabhizinisi bazokwazi ukuthi uma bezwa le video noma bebona le video bakwazi ukukuthinta bakunikeze usizo. Inamba yami u-0844 269946 0844 269946. Hayi asibonge-ke kubabukeli beBenico Multimedia or iBenico MTV ku-YouTube channel. Siyathemba ukuthi-ke kuzwakele kahle emphakathini nakosomabhizinisi. Seningathinta-ke kulezi zinamba kade zibizwa ezinye zivela khona la escreenini. Nithintane nomama wethu umtshali ukuze akwazi ukusiza umphakathi wakithi onsundu ungahlali ulambile ngezimo ezikhona eNingizimu Afrika ezaziwa kakhulu ukuthi-ke ziyenzeka emphakathini wakithi onsundu. Insalelo-ke somabhizinisi noma ubani-ke nje ofuna ukuphonsa isandla kule project eyenziwa umama wethu umtshali. Akesivalelise-ke mama Mtshali, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu babukeli. Ngiyabonga kakhulu njena kwiBenico ukuthi kwazi ukuthi ingisupport from the beginning 2020 until now salokhu ihamba nami. Ngiyafisa ukuthi ubabudlamini abusiseke kanye nomndeni wakhe ukuthi konke nje akufisayo ngomnikelo wakhe awenzayo ukuthi akwazi ukuthi asabalelise ivangeli lokuthi sisiza abantu ngoba uyawubona umsebenzi ukuthi uyenzeka ukuthi naye ukona konke nje akufisayo nomndeni wakhe ubonakala ephumelela. Amen. Siyabonga babukeli. Amen.